Sokulala madoda. Sibingelela bazalwane bami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Thank you so much for taking your time ukuthi nibe la nathi namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangalolu suku namhlanje. Siyabonga kakhulu bafowethu Nkosi nje ayingcine nonke lapho ke. Don't forget ngomhla ka 25 October sizosilapha eSoweto Dlamini Multipurpose Hall, so you're all invited bazalwane bami. Siyoba khona lapha starting from 10 a.m. So siyophuma late. Before we start the show, I'd like us to pray and then singene engxoxweni yethu namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray, we thank you for your grace, your love, your peace in the name of Jesus Christ. We pray, oh God, we thank you for your love egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu ingcwele siphakamisa izibongo zonke kuwena egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla maliphakame igama lakho libatshaze izizwe zonke. Nkulunkulu wethu namandla emhlabeni wonke nasemazulwini nangaphansi komhlaba alikho elinye elinjengalo, lihle lavela emazulwini, liyaphila siphila ngalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Madolo onke uthi ayoguqa, Nkulunkulu wethu ingcwele ilimi zonke zilivume, Nkulunkulu wethu namandla onke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We honor and we love you in Jesus name. Amen. Amen. Bazalwane bami siyabonga kakhulu. Namhlanje sinayo umama la. Ekudala lokho si plana kuyale. Namhlanje siyambonga uNkulunkulu ukuthi sesinaye la namhlanje. Mama sibingelela. Ngiyakubingelela nawe baba. Naphila. Sephila. Ekugcineni kunini? Yeah. Sithi kuyale. But ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu mama namhlanje ukuthi sekuze kwenzeka. Amen. Siyabonga baba. Mhlawumbe mama kuba kwabaqala ukubona nje mhlawumbe mama usiphe your introduction. Ngiyazi ukuthi abazalwane lapha emakhaya bambona umuntu abamqala ukumbona since baqala kule platform. Mhlawumbe nje mangasiphe mama introduction yakhe. Okay. Ngithanda ukukubingelela. Amen. Ngibingelele ne crew yonke. Yes. Bulisa nabalaleli bonke. Yes. All the viewers kuba wonke amakhona wempilo. Amen. Ngegama lika Jesu. Amen. Sibonga kakhulu mama, yazi ukuthi ngeke ngaba nengiyakhumbula nje engxoxweni yethu yakudala sisakhuluma nje yazi ukuthi we might not be here for that today. Okay. Kodwa ke kunezinye zezinto nje eminye imisebenzi uNkulunkulu ayenza ngawe. Ngiyakhumbula nje umention ezinye zezinto ukuthi usize kakhulu kubantu osuke benehlukene ngezifo njalo. So mhlawumbe ungasipha nje introduction of lo msebenzi wakho wenzayo. Okay. Ngizoqala ngokuthi igama lami. Yes mom. Ngogeli. Yes. Isibongo wakamsiza ngokuzalwa. Yes. And then uKhananda ke kula isibongo sami somshado. Oh yela ushadele khona. Okay mom. Yes. All right. Kusho ukuthi sengizolandela ngendaba ye-employment because umbuzo wakho uzophenduleka khona lapho. Uzalafi. Yes. Umuntu oye wasebenza kakhulu kumasipala. Yeah. Okay. I've never worked for any company or except for Masipala. That was from 1986. Sure. And then I retired in 2021. Only nje for municipality. From childhood, fresh from school. Like wenzani nje mhlawumbe monga. Okay. Initially ngale ngasebenza angijengasebenzile ama department amaningi. Ngisebenzile go yabona mosangithi bo housing. La thola ukuthi kunabantu banenkinga ze rent. Payments ama queries ngiqala lapho ke. Ngise Davidton Town Council. Then at the time ngisebenza benganayo ngisematric. And nami ngumuntu ngikhule nginemaphupho wami. Nginephupho. Bengifuna ukuba yinurse. If you remember well, back then lela roko leli limhlophe. Yes. Yo bengizifuna ukuzibona ngiphakathi kwalelo roko leli. Yabona but Beligugu phela. bekuyigugu ngaleso sikhathi. Eish.
So it happened ke ukuthi ngenxa yezinto eziningi ke angisafikanga lapho. But ke ipurpose kaNkulunkulu ingibeke la ngikhona ke manje because njengoba ngisho ngithi ngisebenze ama department amaningi ngisebenzile kubo licensing lekubo abo MVRA bo DLTC ngisebenzile nakhona nje bengisasebenza ke lapho bengisebhinweni traffic. Okay. Yeah. Okay. And then ekugcineni bese ngisebenza e college Okay. MPD Okay. Training Academy. Oh, like trainer khona Metropolis Academy. Okay. Yeah. Lapho ke kula bengisebenza nginikeza umsebenzi wo support service lapha ku administration. And then also ngisebenza ngi psychological services. Yeah. Whereby bangithi uyazi ukuthi singabantu sinenkinga. Yeah. So bengibhizi ke lapho sisebenza nginkinga zabantu, grappling with people abanenkinga. Yeah. Kuningi ke engingakusho ke lapho ukuthi ngisebenza nge-stress, any stress related issues as well as well-being. Yeah. So yilokho ke bekade ngikwenza ke ukuthi i-stress bafundisa ke Into yes. and most importantly i-student besizothi masine problem bakhona ukuthi identify from eclassini. Bese ke bayasiletha kimi for counseling, then amanye amaphoyisa would come for debriefing. As you know ukuthi like kushiwo vele ukuthi one of the most stressful jobs is amaphoyisa. Yeah, it's stressful and traumatic as well. Yeah. So counseling, debriefing bengenza lo msebenzi loyo. And then engikufundile ukuthi like njengamanje we see people are dying. Yeah. It's short breath, it's chest pain, hypertension, stroke abantu bayashona. And si rife kulamalanga stroke. It's very rife, short breath. Umuntu uyavaleka manje ahambe manje bayangena esibhedlela ba. Yebo. Ama cancer. Yes. Yeah. So kuyo yonke ke we try and assist people as much as we can ngokuba advisor ngendlela yokudla ukuthi mele badle kanjani, and then kakhulu se emphasize ngendaba ye nutrition. Abantu abazi nge-nutrition. Like mkhona la inenzela khona mama noma mhlambe yonke into iba telephonic advise umuntu over the phone. O abanye bayafona. Noma nibasendaweni ethile nje nonke. Okay, abanye bayafona. Okay, sinayo indawo njengoba besingakafiki nokuthi ngihlala kuphi. Yeah, so sine spot eDavidton la sisebenza khona. And then because mina ngokuhlala vele eDavidton ikhaya lami. I was born and bred at Davidton. Okay. Yes. Okay. And then umuzi wami ke use Springs. Also Springs. Yebo baba. Okay. So at Davidton sinendawo la sisebenza khona. Springs sekunathi sisebenza khona. Bayafika abantu bayenza ama appointment and then bese sikhona ukubanceda khona lapho. Okay. Okay. And then sinane spa ke lapho because manje sisebenza nge-stress, and if you know what I know ukuthi stress sina ripple effect emzimbeni egazini. So we would advise abantu lapho because abantu it's like bawusebenza nge-wellness ne. Many people don't even know ukuthi mawuthi i-wellness abantu angeke umuntu amazi ukuthi what is wellness. Yebo. So kunengi nje esikudiscoverile especially endlini emnyama. Ziningi nje izinto abantu abangazazi, so siyaba educator nangazo. And then abantu bese baba right, bavuleka amehlo ngezinto bebekade bangazi, bayagaina nje okuningi khona lapho. Yeah. Bese baba right mase bathole ulwazi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu mama ngalokho ngoba ngiyazi ukuthi abanye babazalwane ezinye izinto futhi abayinaki lezo mhlawumbe ukuthi umuntu nje ubanjwe yilezi into ayithathe light athathe sengathi nje into nje normal mhlawumbe is part of life njalo njalo.
Kodwa manje ngiqhamuka nezinto ezikanje eziba usizo nakubantu bangiyazi ukuthi abanye babazalwane bonje uthola mhlawumbe uphathwe i-stress yento othola ukuthi uzoyithatha light omunye mhlawumbe uphathwe mhlawumbe ngizothi yini cancer ezinye izinto ezi-dangerous Yeah. uthola ukuthi uzoyithatha light kodwa nabo abantu baphathwa ngama-cancer kanje nakhona nabo ukuthini basize nabo. We always advise abantu ukuthi they must prevent. Specialize in prevention, which prevention is always better than the cure. Yeah. But now, because of lack of knowledge, abantu are reluctant or ignorant. You understand? Abantu bafuna umuntu ufuna ukufika sekulate. Yeah. Sekayagula. And mase kunjalo I problem isuke seyi-deep seated. And it's not going to be easy to tackle that head on. Yeah. But we try. Mhlawumbe nabantu abadala ngiyabona nje isandla nakulahlekelwa ubaba udokotela uST Kumbi yazi ukuthi ezinye izinto mhlawumbe ngithi on his age mhlawumbe nakhona ukuoffer usizo nakubantu abadala mhlawumbe Kakhulu specialize ngabo because ibody iya-degenerate ngisho. So siya regenerate thina. Ngayo le ndlela yoku-advise ngabantu nge-diet because masingabantu asidli kahle. Inkinga nje enkulu ilapho. And esibulawa yilokudla lokho esikudla daily. Like ukudla mucus forming like bread, milk, meat, dairy products, ama-cereals. Angisho kune-slime. Okay. So that slime yiyo ke i-problem. Because leso slime create a mucus layer in the colon. And then bese i-preventa nama minerals from being absorbed by the body. Yazi mama uthi kuningi ukuphethe nokunye okula ephepheni mina ngagcina sengikisa le kude. Ngagcina sengikuvalela nalokho kubalulekile. Ngivela nga-divert. Namanje sengilahlekile ngisazi ukuthi. Yes, because okwami nje kukodwa. Ngaze ngikuvalele nalokho. Kuningi nje okwami nama angazi ukuthi ngiyoqala ngakuphi. Mama asikufake nakho lokho mama okubalekile. It's very very important. So ngiyathanda ukuthi nakho mama ngoba mina ngagcina ngikisa le kude. Yini mama ubusiphathele yona kakhulu namhlanje. Okay. Okokuqala ngizothanda ukuthi ngiyibonge nale podcast kakhulu. Yes ma'am. Iwusizo kakhulu. Yeah. Because masingabantu sinama questions elifini. Why this? Why that? Why this? Why that? But along the way omunye nomunye makakhuluma ngenkinga yakhe or anything nawe uyakhona pick up bese uyasizakala. True. You understand? And then singabantu siyagula. Sine-stress. Sinje kunengi nje but omunye nomunye umuntu makakhona ukukhuluma nge-testimony yakhe, ama-experiences wakhe, i-knowledge nama-skills wakhe. Nalapho siyakhona ukuthi sigaine i-knowledge and therefore ngithanda ukuthi ngikubonge nokuthi for your willingness ukuthi ulalele uNkulunkulu. Baningi abantu abancedakalayo. Nathi sisebenza ngabantu asazi konke but kuningi esiphikaphile ngali podcast and may the good Lord bless you. Thank you so much for your willingness. Thank you so much. Thank you so much. I'm so humbled kakhulu ma'am. Okay. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Yes ma'am. Lana ngizoqala ngokuthi nami ngisebenza ngabantu, ngisebenza ngeenkinga zabantu. Yeah. Nami ngokwami nginazi inkinga. Nami I went through a lot. Yeah. Kakhulu futhi. And ama-challenges engandlula kuwo maningi kakhulu. Namanje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngiyaphila. Bengamelanga ukuthi ngabe ngiyaphila. But ngiyaphila. Ngomusa kaNkulunkulu and ngiyithatha ukuthi bekuyipurpose kaNkulunkulu ukuthi ngindlule. Okay. Kuko ijeni yami the way beyingakhona ukuthi angidlulise kuko konke kulomlilo engidlule kuwo so that ngizokwazi nami ukuthi ngincede abanye abantu. Yes. That is in my wound. Nami ngikhona ukunceda abanye abantu. Ngicabanga ukuthi engikwenzayo kuyo ipurpose kaNkulunkulu. Yes. Yes. Number 1, ijeni engihambe kuyo ngizozibiza nje ukuthi
Okay. ijeni ngidlule kuphi nakuphi nakuphi, and then each mhlambe ngizothi capu capu, Okay. but nje it's quite a lengthy one. No, it's fine ma. Kanjani u-organize another day. Uyazi ezinye izinto ey'kanje azipheli. Okay, siyabonga baba. Yeah. Number 1, ngidlule ngiye ngahlupheka kakhulu Okay. from when I'm sure I was 15, just around there, 15, 16. Bengihlupheka ngendaba yale traditional spiritual calling. Yeah. Okay. Hayi ngihluphekisile kakhulu. Kangangokuthi ngikhula nje anginabo ubumnandi empilweni. Because lento ingishonisa le nale isicathulo siyachisa. Kumele uthole ukusizakala because awuzitholi umuntu ukuthi kwenzakalani ngami. Yeah. Abanye abantu mabajabulile wena ikhona le kubambile. Lekubambile, yes. Wena ufuna ukuncedakala. Uyayibona mosilonto le. Number 1 lo moya usho ukuthi njengoba singaqalanga kahle. Ngizocala ukuze ngikhona ukuyilandela kahle lento. Okay. Ngizalwa umama nobaba. Umama wami bekasindisiwe. Yeah. Umama wami wasindiswa bekunethende eDavidton laka ubaba Nicholas Bhengu. Ngo-1959 umama wami wasindiswa lapho. So thina nje sikhula kuleyo environment yensindiso because even my sisters si3 ekhaya. Okay. And then mina I'm the last one. So abosisi bami nabo abantu abasindisiwe. And ngithanda ukuthi ngibabonge nabo because nabo bayidlalile indima ukuthi ngibe ulomuntu engiwuyi. Yes. Because mina benguwogcina. And bengulo o troublesome. Yabona? Mina nje bengiwuloyo nje olena le ngingazazi ukuthi kwenzakalani. Ngasho nje ukuthi kuleyo age usathana nami uke wangivova nami ngishonisa le nale. Ngiyabona? But nje because abosisi bami bebakhona baye bangibuyisa endleleni futhi bebanginxusela nokunxusela. Yeah. Uthi namhlanje nami ngizibiza ngomntana kaNkulunkulu ngokuthi nabo bayidlalile leyo part leyo together with my mother. Yes. Okay, my father ubaba nje ozisebenzelayo efemini and beka umuntu wesintu. Okay. Yeah. Baba mbeka sithanda nje isintu. Bekazenza lezi zinto ezizenziwayo. But ke thina ukuba abantwana bamantombazana sihlala sila kumama. Would go Sunday school sikhulela nje enkonzweni. Yeah, sekwenzile konke. Mina ngasho nje ukuthi igundwane nje lasenkonzweni. Yalazi igundwane enkonzweni liyangena liyaphuma yagangwa. Bambeki. Kulikhwaya usekhwayeni. Yeah. Nje konke okwenziwayo. Angithi manje insindiso mayengakafiki kuwe. Wena mawukwenza konke enkonzweni. Sikhona enkonzweni zabantu abasha wenza yonke into nje. But uyigundwane. Kulesikhathi manje baningi abantu abasindisiwe. True. Kodwa uthola ukuthi basakwenza lokho. Yes. Baseseyamagundwane. Because manje bayangena enkonzweni bayaphuma. Bengikwenzile konke. Ngiphuzile nabangani. Ngenze nje konke ngifakile amabruku ngenzani but ngibe ngazi ukuthi ekhaya ayenziwa leyo nto. But mina bengikwenza ngoba bengulo obeka troublesome. But kuyo yonke lo nto I've learned my lessons because namhlanje nami ngiyakhona ukuthi abantwana abakhulayo ngibabuyise because I know ukuthi ngale kwenzakalani. Kuzoyenzakalani ukudlula lapho. Ngidlule lana ku spiritual calling la kufanele kule zinto zokuyothwasa. To become a sangoma because my mother ubezalwa isangoma. Ugogo wami bekuyisangoma. So manje lesikhwama sakagogo besihamba nomkhokha. So ngihluphekile kakhulu ngalesikhwama. Ngingena ngiphuma ngifuna usizo ngendaba yalesikhwama. And ekhaya bebangibona ukuthi impilo yami ayikho mnandi. Bebangazi ukuthi banganginceda kanjani.
but bona bebazi ukuthi mangingabuya ngithatha indlela kaNkuluNkulu konke kwami kuzoqonda. Yes. But manje mawusakhula uphethwe ile oyiphethe ekuphethe ubona kahle nje ukuthi ayi laba bona abake bangiyeke kancane. Yeah. So uye wangivova nami uSathane ngikwenzile nami konke nami nginawo ama flaws wami nawo ama mistakes engiwayenzile ngempilo but I've learned from my mistakes. Yeah. Okay. Lo moya lo bongihlupha kangangokuthi ezinye izinto bengizibona ngiyazibona vele. Okay. Namanje ngiyazibona. Yabona manje njengoba ngihleli nawe. I can tell ukuthi ngibonani. But it's between me and you. Okay. Yes. Yeah. Yeah. And then kuningi nje engingakusho nje ngalomoya. Yes, ma'am. Then lo moya bohamba namaphupho. Benginokuphupha. Ngiphuphe nje into like ngiphupha umuntu namhlanje. Ngiphuphe kunento eyenzakalayo ngayo. Then the following day bese ngiyambona bese ngihambisa leyo message. Kuningi nje bekade kwenzeka. And then abanye abantu would pick up mhlambe masikhuluma njengoba sikhuluma umuntu bese uyasho ukuthi I know ukuthi umuntu wesonto ngoba vele bengumuntu wesonto Yeah. ngilelo gundwane but would say but there is more to what I see kuwe more than Christianity. There is something ekhona la kwe ehambani athi une gift nyana yabo baningi nje abantu abakushilo lokho yabona kusho ukuthi bengithi manginomuntu umuntu apick up lokho uyayibona lo nto le. Then ukhona omunye ubaba naye uye wathi kimi masikhuluma nje wathi kimi wena mama kahle kahle wena uhleli la emetro kahle kahle wena fanele ngabule ngaphandle uyonceda abantu. Ene makasho kanjalo bengizoshaya ngathi angizwanga ukuthi uthini. Ngithi uthini? Athi ngithi kahle kahle wena ufuneka ngale ngaphandle abantu bayagula le ngaphandle abantu bane stress le ngaphandle kufanele ngabe unceda abantu le ngaphandle wena uhleli la emetro yabona. Ene makasho kanjalo uthola ukuthi ngiyayazi lento but ngiyayibalekela. Yeah, lento akhuluma ngayo. Ikhona ngiyayazi but ngiyayibalekela. Yeah. Omunye abanye bebaphupha umuntu afike nje athi ngiphuphile ngilayelwa la yabona. So kusho ukuthi nje nami ngizasho ukuthi isiphiwo engisiphiwe uNkulunkulu. Ngasho nje ngithi nje from wonke lama flow lama lejeni engidlule kuyo uNkulunkulu bekangidlulisela ukuthi ngikhona ukunceda abanye abantu. Then ngiyadlula kule yakagogo nesikhwama sakhe. Yes. Nobusani yalebuza ngoma. But ke ngifuna ukusho ke kuloko ukuthi noma bengiyigundwane but I refused ukuthi mina ngeke ngize ngibe isangoma. Angeke ngize ngiwenze lokho. Bengizothi noma ngizitshontshile ngithi ngiyozama ukuncedakala. But uthola ukuthi noma sebanginike lawo makhathakhatha mangifike endlini azohlala lapho uthola ukuthi nje ayangihlula. But nami ngiloku ngizitshela nje ukuthi angiyilapho mina. Angeke ngize ngibe isangoma. And uNkulunkulu mina uwawuva umthandazo wami because bengithi mangikhuleka ngivume ngithi baba mangabe kumele ngikusebenzele ngizokusebenzela but ngokuthanda kwakho. Kungabi ukuthanda kwami futhi not ngendlela yakagogo. And nangempela uNkulunkulu uye wawuphendula umthandazo wami because today ekuhambeni le nale bebasho ukuthi uzosebenza ngabantu. Ngizibuza nami ngizoba yenzana abantu. Ngizoba yenzana. But ngiyabona ukuthi ngisebenza ngabantu ene abantu bayancedeka. Yeah. So but then I refused ukuthi mina ngizoba isangoma azange ngize ngivume but uNkulunkulu ngisebenzisa ngendlela yakhe. Shuthi iphethini kahle kahle kwaba ukuthi wena uhambanga ngale. Yeah, bengithi noma ngikhuleka mina bengicela lokho nje ukuthi mina ngizokusebenzela athi ngendlela yakho. Mina angifuni mina ukuthi ngiyoba isangoma. And I know for sure ukuthi mawuyongena lapho kuleyo process angicabanga ukuthi bayathanda abangenile. But isimo sibhlungu. Yeah. Isimo sakhona singakufaka vele ukuthi
ngoba ufuna ukuncedakala ngoba awubi right empilweni umuntu nje ohlela agula nje umuntu nje bengithi mawungiqala ungisuku ungibamba lo moya bekumele ngiadmit now and then ngiya-admit now and then umoya ongibambile ngiya-admit yabona ungihluphile ngihlukumezeke kakhulu ngendaba yalo moya. Okay, number 2 ngidlule ku witchcraft kakhulu. Ngidlulile ku witchcraft khona lapho at the age of 16 17 ngizithola ngiyalunywa la emzimbeni. Okay. So ukungalali ebusuku abantu balele wena awukhona ukulala yalunywa. Isikhathi siloku siyahamba iminyaka kuyahamba mina iyangihlupha lento. Until ngitshela ugogo wami ngamphumela nje special ngayomtshela ukuthi asigogo kunento nje. Then ugogo wami ngoba ikhona lento beyithi mayenzeka kulokulunywa ngizothatha i-detergent ngiyigcobise ke la ngilunywa khona kakhulu yabona especially la ngine la ngaphansi la yeah and then ngizofaka i-Dettol mina bengingase aware ukuthi ngilunywa yini but my brain picked up ukuthi wena uneyintwala wena kusho ukuthi bekuyintwala bezingidlala ngaphakathi yabona hayi isikhathi sihambile ngiloku ngihlupha le nto loyo angeke ngikutshela ukuthi yaphela nini but nje isikhathi sibe side kakhulu and leyo nto leyo iyakumoshela because la uhamba khona uya notice abantu ukuthi man unesichitho unesidina bizwa kanjalo but manje uyasaba nokuhlangana nabantu kakhulu because uyazazi wena ukuthi abantu bayangicasukela so uplay safe uyazivalela endlini uhlala kakhulu endlini noma uphakathi kwabantu kunalento lekhiphayo ukuthi uyazi ukuthi uzophuma lapha uhethekile so uyazisave wena ngokuthi noma bathiwa kuyiwapi wena ungayi because uyazi ukuthi uzobuya uhethekile ngoba unalesidina uhamba naso yabona. And then number 3 ngiyengahlupheka ngendaba ye-background. Yeah. Ngendaba ye-background ngifuna uku-advise abantu ukuthi i-background iyacounta emntwini. I-background iyacounta emntwini. Ukuthi uphuma kwephi i-background it counts a lot. Yeah. And lapha ku-background ngathi mina kula ngathi khona i-starting point sempilo because la ku-background abantu bakujaja nge-background yakho ukuthi wena uphuma kwephi i-background noma ngabe wena sowungale so right empilweni but bakubuyisele emuva ukuthi siyakwazi uphuma wena siyakwazi which is why ngizo-advise abantu ukuthi la ku-background kula sonke senze khona i-mistake nami ngiyazifaka lapho. You know iBhayibheli malithi the fear of the Lord qala ukuhlakanipha ukusaba uJehova and la kula senze khona ama mistakes nabantu abadala bawenzile ama mistakes khona la because la if ekhaya i-background yasekhaya ngithi ayibona i-background yasekhaya kuyaphuzwa kwenziwani u-expecta ukuthi abantwana balelo khaya kuzoba abantwana abanjani iseyimoshekile vele and sekumosheke nani ne-future yomntwana because ukuba i-parent then it means iba there uma ngabe ubaba ube khona ukwenza ama-devotions for abantwana and ubaba makangekho wena mama qhubeka wenza ama-devotions kune-mistake eyenzekile empilweni because manje sithola la elifini there's too much chaos. The sin of this world is changing and there is too much chaos ihamba ne-pain and as a result abantu there is so much pain in this world kakhulu because i-starting point sethu
and manje mawumntwana uzokhala ngabazali akusiya abazali kuphela bayenzile leyo mistake if ubaba bekangekho ekhaya ipart ebeyizodlala ubaba umntwana akayazi like umntwana womfana True. kunengi nje ukumosheka nje la ukumoshekile la ku starting point because umntwana makangakhulanga kahle egcineni silandelwa ama troubles kunama troubles mina ngibize ngithi utrace silandelwa ama troubles kunama regrets we suffer the consequences of our actions and then kulesikhathi manje sikhala ngalabantwana abancane ama 2Ks sithi banjani siyazibiza nje zonke ukuthi banjani angeke uba blame labantwana laba ba stressed up bathwele labantwana because into abayibona ekhaya ungamshaya umntwana uthi umntwana kangilaleli mawukhuluma naye ngathi uvala izindlebe it's not that they are overwhelmed babulawe yithi thina abazali i-background yethu azange sibabonisa indlela ugovernment nayo udlalile nayo iphathi ukusilahlekisa singabantu imithetho kaNkuluNkulu right now ezikolweni kukhishwe thina amaskole bekhona i-religious education ayisekho namhlanje beka ukuthi kunjani namhlanje kwena uSathanism ezikoleni manje khona yonke into ezikolweni it's because manje uNkulunkulu akekho and isikhathi manje sokuthi sikhulume ukuthi as much as si acknowledge ukuthi sinabo sinesintu kunesintu yebo sona sikhona kunamadlozi njengoba ngishilo ngathi ubaba Mbeki umuntu wamadlozi kunamadlozi yonke lento le ikhona but ikhona le eshodayo asibatshela abantwana ukuthi khona uNkulunkulu there is a God odale izulu nomhlaba Nkosi yami ngaphandle kwakhe there is nothing that you can do but with God we can do all things through Christ who strengthens us so sine role ekumele siyidlale thina siyama parents ukuthi manje si redress or si correct the imbalances of the past ukuthi asizenzanga kune mistake enkulu esiyenzile singenile emishadweni wrong yabona namhlanje i-divorce rate ukuthi thina sisebenza ngala umsebenzi you know i-divorce rate ukuthi ingakana hayi ngoba besithanda azange sazi ukuthi kufuneka ini empilweni abafundisi mina ngingasho nje ukuthi uNkulunkulu ushifte yonke into ebengithi ngizokhuluma ngayo wavele wangitshela nje ukuthi wena uyokhuluma amaqiniso ngoba isikhathi samaqiniso lesi sikhulu isikhathi sokuthi ukukhulunywa amaqiniso because uNkulunkulu ushilo ezwini lakhe wathi yonke into esiyenzayo elifeini whether good or bad khona nalezi esizenza ekusithakaleni kodwa manje isikhathi sokuthi amaqiniso because manje isikhathi sepunishment siphila impilo enzima kuna lengoma ecula amapiano ngikhohle ukuthi thini bathi sisikelele inkosi bakhuluma nangomveli incanga sidinga imithandazo kunzima emhlabeni insizwa imithandazo yabantwana bakho yizwa imithandazo yona leyo ngiyibona yabona leyo ngoma leyo mina ngizokhuluma nge-youth ngizokhuluma nabantu abasha kahle abazala ngibashiya nathi kunenge esikwenzile okurong ngoba bekade singazi angisho besingazi ukuthi impilo ifuna uNkulunkulu uthi ngaphandle kwaNkulunkulu ayikho into ongayenza thina ke ngoba sibuya lapho sine experience we know ukuthi we tried everything in life but life iyathatha the opposite direction because no Sathane ekhona uSathane akamind ukukwenzisa into enkulu uphinde uregret nawe because nawe bongathanda ukuyenza lo le Sathane usenzisa izinto esingafuni ukuzenza but then like I said ukuthi sizoblame abanye abantu sikhombane ngemino kanti indaba ilapha ku starting point asiqalanga ngoNkulunkulu
and masiqale kuNkulunkulu ziningi izinto esingeke sizithole sikhala ngazo. Namhlanje si depressed, sinama depression. Izinto eziningi uma ngabe siqale ngoNkulunkulu, i-depression singayi avoid. La bantwana njengoba ngisho ngithi lama 2 case lawo. Badinga ukutshelwa. Yes. Ukuthi ukhona uNkulunkulu. Odale izulu nomhlaba. Yes. Nako konke okuphilayo nokungaphili okwakaNkulunkulu. Lo nkulunkulu unama plan amahle ngawe wonke umuntu. Plans to prosper us, not to harm us. Abantwana mele batshelwe nabantu abadala ngoba bakhona abangayazi lonto leyo. I remember ngihamba namaphoyisa ngoba bengisebenza namaphoyisa. Siyahamba siya ku shooting range. Okay. Masifika lapha angithi kuwa ama outskirts. Okay. Manje sifuna ukuya toilet. Ama toilet awekho la kuma outskirts. Siyakhombiwa nje ukuthi yani lapha yabona le mizi le nizacela khona lapho. Hayi siyahamba ke masifika lapho siyacela ke sicela i-toilet. Hayi siyahamba siya toilet masifike e-toilet you are not going to believe ukuthi satholana e-toilet. iBhayibheli ithisho. Yebo. Can you believe? So lento le iyakhombisa ukuthi kusadlaliwe because if kunabantu abathatha iBhayibheli Benza ithishu. bayenze ithishu then it means akakashunyayelwa. Nabo abafundisi nabo uNkulunkulu uthi mabadlala indawo yabo. Mabakhe bame ngama miracles. Bahambise igama likaNkulunkulu ukuthi abantu kumele basindiswe. Bashinyelele ekumazini nasekwenzeni intando yakhe. Sikhulumile ngebackground ukuthi ibackground later in life nawe umuntu uba embarrassed because uzothi uhamba lapho babe bekubuyisela emuva bathi iyanobheka kubo. Ake nibheke la abuya khona. Ningambone ahamba ngeBM. Iyalahla la khona. Bona. Yeah. So ibackground mina kunenge ngakhuluma ngebackground but I'm sure it will be a topic for another day. Illiteracy. Yeah. Usafarile ngendaba ye-illiteracy like I said ukuthi I didn't have matric mina mangiqala ukufunda. Mangicala ukusebenza. Well ngashada ngisesemncane. Yeah bengisesikolweni and therefore azange ngicede isikolo. But lack of knowledge iye yangiphusa ukuthi lela rogo elimhlophe ebe ngilikhalela ebe kuyi igoal yami life goal ukuthi ngiyalifuna lela rogo. It happened ukuthi along the way ngiloko ngisebenza ngifunde ngafunda ngaze ngafika la ngikhona. Namhlanje I'm proud to say I'm an EAP practitioner. Wow. Yeah. Ngisebenza ngabantu and sebenza nge-stress, sebenza nge-well-being and and because of a lack of knowledge. Yes. Kuyadependa ukuthi sikhuluma ngayiphi knowledge. Yes. Abantu balekha i-knowledge kaNkulunkulu. Uthi omunye ubhuti oyicousin yami begula. Well naye njengoba singabantu siwayenzile ama mistakes naye uyazazi ukuthi wayenzile ama mistakes. Phuzile utshwala abantu baphuza ama brandy. Kanti i-brand you know the path that is traveled by alcohol kuma lungs. Ama lungs wakhe bese wa damaged. So ke kwabiza ke manje ukuthi kufanele sekayagula ngithi in and out of hospital nempilo yakhe manje yaqala manje iyaseka akasese umuntu right. Kwafika isikhathi la azibona naye ukuthi ngathi sekazohamba emhlabeni. Ayikho into ebekadanga nayo. Fundile hold any position enkulu kabi. Ayikho nje uyaziwa umuntu omkhulu nasebholweni unanegama lakhe lasebholweni. But ekuguleni kwakhe sekazohamba emhlabeni bekatshela nabangani bakhe ukuthi mina sengihlakaniphile. Yeah. Athi sengihlakaniphile manje angisho lokuhlakanipha kwethu lokhu masenza izinto sicabanga ukuthi singaboteva.
athi ngisho ukuhlakanipha lokho kushiwe iBhayibheli ukuthi ukuqala kokuhlakanipha wasaba uNkulunkulu. Yes. Wabashiya naloyo myalezo ukuthi mabaqalele bangalindi ukuthi baze bagule njengaye. Wathi if I had time bekade ngizolungisa but manje angisenaso isikhathi. But enikubona la kimi makungayenzeki nakini. Ngiyayibona. So people are like iBhayibheli lasho ukuthi my people perish because of lack of knowledge. Abantu the people are perishing. Lack of knowledge, whether we academic or in, because iBhayibheli lona futhi liyasho ukuthi mawufunda lapha kuma Proverbs iBhayibheli lisho kanjalo ukuthi ama Proverbs are educator even the educated, because ungaba educated but mawunganaki knowledge kaNkulunkulu uyashota ukhulu kusota. yeah. So hence I'm saying the wisest moment in life, it is when we say yes. Sithatha uNkulunkulu, sithatha indlela kaNkulunkulu. Because yona isimikisa ekuphileni. There is life, masithatha indlela kaNkulunkulu. Yes. Because uthi yena unama plans amahle ngempilo zethu, plans to prosper us, not to harm us. Okay, work and family conflicts ngidlulile nalapho. Work and family conflicts ngibe nezimpi eziningi ezinkulu zasemsebenzini. Okay. Yo. Hayi yabona la, hayi. Angizwile umoya. Ene lezi impi zasemsebenzini zingilaste for 13 years without a salary. 13 years without a salary. Salary ikhona, but la ngine case engihambayo. It has been arbitration after the other. Postponements in between. Kunama postponements, kunama red tapes, kunama delays, kunama delaying tactics until the case yakhona yaze yarana up to 10 years. Ngayiwina i-case. Ngathi mangiwina i-case, u-director at the time azangafuna ukusayinela i-settlement of agreement. Ne? I had ukuthi ngiqale phansi ngi-institute another case. Yagijima yarana up to the 3rd year. Yeah. Now bringing the number of years, ngistruggle la kanjalo to 13 years. I'm a single parent at the time. Nginendlu, nginabantwana ekumele bachubeke baye esikolweni. Kwabanzima kakhulu. Angithi ngiqale ngale umoya obongihlupha. Yes. Ngapha ubuthakathi ngapha. Ngapha usathane naye udlala ngami. Illiteracy nayo idlalile ngami. Manje inkinga konke kwayenzeka ngesikhathi esi1. You understand? Yonke lento ngabhekana nayo ngesikhathi esi1. Ngiyula impi yasemsebenzini. Ngilwe kangangokuthi kulama arbitration I am in possession of 2 awards, arbitration awards, 2 of them. But then because bese kunzima kakhulu ngoba at that time bekade sengigula depression, beya ku depression, hypertension ne stroke. Nalapho ngidlulile khona. Ngize angazi ukuthi ngingathini. Angeke ngithi I was half dead. Bengifile vele but bengiphila ngihamba but bengifile ingqondo bengingathathi. Yonke ayikho nje into yami bekade ihamba kahle. Yeah. Single parenting ngidlula lapho. Abantwana. Kunalento le eyenzakalayo yabazali mabahlukana. Abantwana indlela abasafara ngayo. Abo baba, let's say mhlambe njengami ubaba akekho empilweni yabantwana. There is this gap. Mina ngumzali, ngumama womntana, angeke ngivale le gap yaka baba. Yeah. And if ubaba ukhona umama akekho. Angeke akekho umuntu ongayivala leyo gap le. Imagine nje ukuthi labantwana bakhula
kule rate divorce rate engaka Eish. ukuthi bayingakho abantwana abanganabo baba abo baba aba-abandon abantwana sikhuluma nge-child abandonment la ukuthi mhlambe kuzoke kwenziwa ama-workshops ukuthi thina esisebenza lo msebenzi abantwana njengoba ngithi mina umntwana ungamblame uthi ustabone ukhulume nje konke uthi ngoba awazi ukuthi lo mntana uthwele kanjani labantwana ababhekene nama-challenges amaningi so siyadinga ukuthi laba bantwana basondele nathi sibasondele although angeke siyivale thina le gap but ukhona umuntu ozoyivala le gap uNkulunkulu uyayivala leyo gap leyo Yes. yeah and then last esikhuluma nge family conflicts ngidlulile ezimpini ze family yo I don't know I'm sure yayibona i-channel 157 ngithi uyabona ukuthi kwenzakalani yeah so i-research ke yona isho kanjalo ukuthi la empilweni one of the most complex mysteries we face in life umuntu kunengi esibhekene nako but engaphezulu ukudlula zonke inkinga enkulu umuntu then and as a result we spend a lot of time with thinking about others we are trying to comprehend as to why people do what they do why lomntana or lo baba why a behavior so the behavior can tell ukuthi something is not right lapha whether they mean what they say siphiliswa ngamanga emshadweni kunamanga yonke indawo nje kunamanga people have been tricked lied to people have been betrayed you know deceived crooked tricked used played and ungazibala nje omunye nomunye angakutshela and mawuthi uyabheka wonke umuntu uzokutshela ukuthi mawuthatha wenza i-report ngaye uzobe sekakhulumile ukuthi hey mina it's either my husband or my wife or mina uba mama or ubaba mawuthi uyayihlanganisa yonke lento le iyakutshela ukuthi impilo ibhlungu kanjani because life is very complicated it's complex lesi yitshela abantwana ukuthi impilo inzima the more ukhula ungekho kuNkulunkulu hayi inzima impilo ihamba nechaos there is chaos elifini le ngikhumbula ngibona i-inscription by Usomizi athi no one is immune to mental health I can attest to that abantu bathwele abantu bayagowisha la ngaphandle impilo inzima kakhulu ene iyenziwa umunye umuntu impilo ukuthi ibe nzima and as a result abanye abantu abanganayo resistance omunye ugcina baya resortela ku substance abuse abanye they resort to suicide Yes. so sizokhuluma nabantu ukuthi i-suicide ayingeke isuse i-problem Yes. and umuntu maka cabanga nayo that suicidal thought labo bantu labo they going through a lot and if umuntu azo decide ukuthi ultimately ucommit i-suicide he's going through pain so ngoku diverter or kuresortela ku-suicide he is trying to terminate the pain abhekene nayo because there is so much pain in life because of other people kodwa ke uNkulunkulu usithembisile lapha ku Psalms 37 ukuthi singazikhathazi ngabantu abasenza kabi Nje mama kuhlupha indaba yesikhathi nje kule facility yala ekhaya. Ngiyasibona nje mangisibuka isikhathi sethu sesihambile. Yazi mama into engizoyenza. Ngizocela ukorganize ilanga
elinye ngicela ukuthi ungivalele nje umsindo vele siseyivala elinye ilanga whereby sizoyiqedelela zonke maybe mhlawumbe sesingenza 2 nalenye sigcine singasayikhulumanga nangayo sikwazi ukuthi sisiqedelele because of isikhathi sethu esesiphelile khona la ngaphakathi but ingabe ayiphuthe elikhulu uma ungasishiyela ama details kubantu abadinga ukuxhumana nawe. Okay. Yes. Okay. All right, ithi ngoba sengicedile ngala just lama key points asele. Though ngeke ngi explain ngawo. Ngidlulile ku depression, ngidlulile ku hypertension, ngidlulile ku stroke. And then all right. Ama number wami ngitholakala la kulama number lawo is 073 Okay. 7943 Okay. 155. Okay. And then sine workshop yabo mama Okay. kakhulu. Okay. And ngine task engithanda ukuyinikeza abo mama Okay. because ngeke ngagulelwa umntwana. Okay. Ngathi mangimixa ku doctor. U-doctor wathi kimi mama ngicela ukufaka kuma costs. Ngicela uthengele abantwana bakho amaBhayibheli. Yeah. Because ngaphandle kweBhayibheli impilo ayikho. Wathi iBhayibheli lemnikeza umuntu idirection. Mina ngithanda ukuthi njengoba kune chaos enje la elifini ngicela ukunikeza abomama itask yokuthi ngicela bathengele abantwana amaBhayibheli. Umama nomama athengele umntana iBhayibheli. And if push comes to a show okhonayo sine workshop yabomama njengoba kuyi Mother's Month next month. Yeah. Sizobe sisebenza ngabomama because kube ebhlungu ngise Mncwabeni umfundisi wayekhuluma lapho wathi bomama yekani ukukhohlakala. So sizoyikhuluma ngelinye ilanga ukuthi makathi siye ukukhohlakala usho ukuthini. So sesingena kuyona hayi ayina nkinga mama sizoyi-organizela ilanga layo mama sizoyenza nje but by the way nje mama thank you so much mama for coming. Ngiyacela nje just for today siyibambe nje khona la namhlanje then sizobe sesiyiplana kahle efonini sibone ukuthi siyorganize nini but then ngithi nje angiveze nakubantu lapha emakhaya ukuthi hayi usazobuya futhi. Okay. Siyabonga kakhulu mama. Nami ngiyabonga baba. Siyabonga mama. Siyabonga kakhulu bazalwane lapha emakhaya. uNkulunkulu anibusise ke hasibonane kwi-episode yethu elandelayo. God bless you. Yo mama siyabonga.